bazoyithatha bona ngokwabo bakunike esandleni. Niye nibone umuntu abanje inkunzi abhekile ayikhiphe yena imali noma ayikhiphe yena ifoni abanika abafana bese bayasabela futhi kahle bangabaleki bathi mase batshopelile bese umqondo okhani uyabuya uthi hawu ngibone kanjani ifoni yami. Ake ngikhulume neinsizwe ezisebenza ebusuku bayazazi ke mangithi mina amahoto ningixolele abantu bakithi kodwa kumsebenzi majaha khona impandi yenu ebeniyicelile siyiphumile. Le mpandi uyifaka uhollet noma esikhwameni sakho noma ku pouch labe phone noku pouch lapho nje uzokwazi ukuthi into yakho owazi anye ukuhlukane nayo. Ngakho ngibala ihollet, ngibala ipouch yefoni, ngibala isikhwama sakho. Inxa nje uzokwazi lento lenye ukwazi ukuhlukana nayo. Uyifaka lapho le mpandi bese uqonda ngqo emsebenzini noma ngabe uyesitolo noma ngabe umuntu directly so noma ngabe ungena emzini wakhe noma ngabe uthatha imoto ayikho inkinga. Loyo muthi lo uthebula umqondo womuntu uyalala lo muthi mawufake egazini lakho bese ke manje ufaka emzimbeni ukuthi ustike nomzimba wakho like ungahlukani nomzimba wakho angathi sofakela egazini. Manje ke manje ihollet yakhe ikuphi isemzimbeni wakho uyifakela ipotweni lakho so ilinkile ke manje should activated. Uma ngabe uyifakela egazini kodwa ayikho ku hollet noma ayikho ku phone noma ekepokotweni i-deactivated ikhona kodwa ayisebenze operate kuze operate mayilink ifana ne-extension iyaxhunyaniswa iplug iyaxhunyaniswa. Uma ngabe ke wena soyifakile ke esikhwameni sakho usuyaqonda ngqo lapho usebenzela khona noma ngabe kukuphi lapho ufuna kubashaya khona ufike lapho ukhulume logo nokufisayo bazoyithatha bona ngokwabo bakunike esandleni. Niye nibone umuntu abanje inkunzi abhekile ayikhiphe yena imali noma ayikhiphe yena ifoni abanika abafana bese bayasabela futhi kahle bangabaleki bathi mase batshopelile bese umqondo okhani uyabuya uthi hawu ngibone kanjani ifoni yami. Uyechaza uthini into lemaphoyiseni uthi basho inkunzi kodwa abantu kazoyiwena cha asikwazi lokho. Madoda impande yeni icelile iphumile mangachazi okuningi niyayazi lemba ukuthi isebenza kanjani. Inicelile iphumile noma ngabe usebenzela efonini noma ngabe usebenza ngelaptop ufisa ukuthi manje lento iyenzeke yenzakale kahle kodwa umqondo womuntu uyawuthebula ulale nawo novalelo endlini eminyama. Niyazazi madoda ovalelo endlini eminyama ufuna labo mama ukuze bazokwazi ukukulekelela bakuvuse ukwazi ukuthenga nawo nento yokuthenga le mpando yakwazi ukuyisebenzisa. Umqondo wabo uyalala noma ngabe usofuna malini bazokunikeza noma ngabe usofuna malini bazoyikhipha. Umqondo womuntu uyalala thibula umqondo wakhe ifana ncama shi nesalamusi. Uyifaka nje epokotweni lakho uma kodwa seyifakile emzimbeni egazini afike epokotweni lakho isiqhumene manje njenge extension yokuplug iyadoma generator okokho ukudubula khona uqokelele noma ngabe kuphi lapho ungena khona abantu umqondo wabo uyalala uyawuthebula umqondo womuntu uma uthi ukhuluma naye bese ayizwa into yakho akuzwa kodwa ngakuza athi avume nje impela akunika konke lokho nokufisayo. Amahoto ayazazi yenza chaza okuningi ngoba phela la siku social media kodwa naye lazo udaba lwethu sondelani ke madoda kusetshenzwe. Isikhathi sidliwe yinja yabacela seyidilika ithi ayikho nganasixazululo ukuthi libe inkinga kodwa nesixazululo.